Hey, yes. Siyahlaba phela isihlahla lesi. Hey, beka manje. Yazi ngisazi isizathu esenza ukuthi sithwale lento. Iphi imbungulu? Stumo. Hayi ngathi akekho kodwa endlini yakhe gogo. Awubheke nje ukuthi izandla zami zinjani. Ziyanafuka sambeni soyigesa. Woza. Happy. Oh. Uyazokuthini ave ngithanda ukuthi mawukhisimusi ngihlobise uyabona ake ningitsheleni ke siyephi isihlahla sami sikakhisimusi Kusho ukuthi ubani kositontshile bakithi? Thoko isiphi isilimo esingantshontsha isihlahla sakakhisimusi isiphi Sikhona isilime engisaziyo mina. Niyazi uthini? Kukhona abantu amakhanda abangasebenzi phela ngempela. Uyazi ukuthi kukhona umuntu ke noma isilima ke noma yilima ke. But isihlahla la ekhishini. Imhlola phela le. Mfowethu ngisacela ukubuza ukuthi isihlahla sami sikakhisimusi ushonze ngaphi Isihlahla. Hawu, kanti sakho sisi wena usilethela. Hayi silethile sona sayigawula sasuka sazoyigaxa etafuleni lami Nasi anti ungasakhathazeki. ngiyabonga Thokono Louise ake ho kwenze njani ugqoke kanje Hayi, angithi nguFather Christmas lapha kule store sikadlala noma ke kungenayo intshebe emhlophe angithi ngisabuthuli. Kodwa ke ayitoho nje ngilibambile. Itoho. Egcineni useyasebenza uyaze ngikholwa lento sisi mhlawumbe sekuyisiqalo sesifo sengqondo lithile. Hayi Louise ayikho loyo nto Siduma wathi ngijabula kanjani siyasebenza Asambeni ngifuna ukunikhombisa izinto engiyithengile zokuhlobisa uzanthoko Hambani mina ngizokwenza iti. Siduma, ungathi yashisa ke lento igqokile. Hayi, ayona ishisa impela. Kodwa ke hawu $50 ngelanga. Hayi. $50. Kwakuhle ke ngoba uzokwazi ukusithengela ama present kaKhisimusi. Uzomthengelani anime? Uyazizwa ukuthi uthini? Ngathi ngisebenza nzima kangaka bese ngithatha le mali ngizothenga ama present. Hayi lutho phela hayi ngeke. Imali yami. Yazi wena yazi. Siduma mina ngibona kufanele ukuthi uyenze leyo nto baba. Uyazi ukuthini? Ubokhumbula phela ukuthi isikhathi sikaKhisimusi isikhathi sokuphanda. Isikhathi sokuphana. Yazi lo ngiyacabanga la futhi. Uma nginikeza umuntu ipresent, naye komele ukuthi anginika ngisho. Siduma uyazi ukuthini? Uma unikeza umuntu isipho sikaKhisimusi, kungenzeka naye athanda ukukupha. Kusho ukuthi nje kusemqoko ukuphana baba. Hayi. Iba nethemba ukuthi ke hayi ngizokunikeza isipho sakho sikaKhisimusi. Jabula nje, jabulile. Yebo. Opusisi. Usisi bengathi ngathi itolo. Ngathi uyongithengela ipresent yazi. Wazi wamuhle fish. Yangithi mina ngiyomthengela ipresent nje. Ngithengele umfundisi, uThoko, uFK noGundi, nawe futhi ngizokuthengela ipresent. Wena uphe mina isipho sikaKhisimusi. Ngani? Hawu, akuveli isikhathi sokuphana lesi. Kanti akunjalo. Lalela lapha Siduma. Uma ucabanga ukuthi ngoba wena uzonika mina ipresent, nami sekufanele ukuthi ngikunike khohlwa. Gogo, anginandaba ukuthi angipha noma awunginiki. Mina ngizokunikeza ngani ngesihle futhi nangothando. Kophela nje. Siduma, uma benguwena mina bengizohamba ngiye kwaDokotela. Angazi ukuthi unani, kodwa ngikwazi ukuthi uyagula. Sisi usekutshelile. Ungitshela ukuthini ubani? Imbungulu sisi, ithi izosipha sonke ama present kaKhisimusi.
mhlawumbe ucabanga ukuthi mangabe sithengele ama-present Louisa nathi sizompha ama-present angike mazi Siduma ukuthi njani. Uthi akanandaba noma thina simpanga lutho. Wake wayizinto enjalo sisi. Usho njalo Siduma. Ngithe kuye akahamba ebonana nodokotela mhlambe useyagula. Aw Louise ukhisimusi mngani wami khisimusi mngani wami. Christmas uyazi uthini madoda isikhathi sokuphana lesi isikhathi sokunikana futhi yabona Siphana ngani Siduma? ama present wena clever uyosibona manje uyazi Uphana kanzepha kulonyaka. ufuna ukuthi usobala phela ngithi wonke umuntu wenza kanjani ozanje Sanibonani anti. Sawubona Thoko sheshe kuzala kuyizile indaba zika Siduma kodwa Sekwenze njani ke? ayakwenzeka ngandutho uyazi uSiduma ukuthi phela uzosinikela sonke ama-present awakho izinto enjalo kodwa angitshela ungenelwe yini. We anti, mina ngiyazi ungenelwe yini uSiduma. Kusho ukuthi inkulumo yami yokuba nobubele nokuphana ingene yangena yaze yazwela la kuyena. Uyazi ukuthini ke uma ngabe kunjalo uzofanele ukuthi simfake umdlandla Thoko nganjani Thoko noLouisa simmeme bandla eze kwi-Christmas dinner yethu nganjani. Lingawa licoshwe zinkukhu kodwa. Anti, mina ngibona kuyinto enhle kabi leyo. Uyazi ukuthini Thoko nganjani mhlawumbe ke njoba thina njalo ngokujwayelekile sesihlale sobathatha makuyidina mhlawumbe naye simbizeke bese sishintshana ke sinikana ama-present nganjani Louisa. Uyazi ukuthi mina ngithini sisi mina ngicabanga ukuthi lempungulu kukhona ke siphezulu kwakho njengokujwayelekile futhi thina siyozifaka ogibeni sibhekile. Ufaka mpungulu usebuyile bengingathi usuyesebenza. hawu gogo kanti ofather Christmas abayi lunchini ngiselunchini nje ngobena ngo2 Ungaphinde ungibize ngogogo wena ngesikhathi sika Christmas. Yini lento itshontshayo lapho? hawu gogo it's happy Christmas angithi Ngicabanga ukuthi uzongenza isilima sakho wena happy Christmas angithi. Ikhona ke into osuphezulu kwayo. Ake usho wenzani ngalombese kasisi? hayi into ngibeke yonqamla intambo angithi ngibopha phela ama-present eChristmas angithi Indaba endala ke leyo. Uphi sisi? awusisi la ikhona ngiyabona noThoko gogo ngokufisela iChristmas enhle nonyaka omusha omuhle. Sijabulela ukhisimusi sijabulela ukhisimusi sijabulela. Oh yes. Oh, happy. Ingena nsisi. Siduma asikho isidingo baba sokuthi njalo nje manje mangabe usibona uhappyzise kwanele baba. Phela usesho happy about 17 namhlanje. Hayi kanti sisi empeleni nginifisela unyaka omusha omuhle impela. Siduma angazi mhlawumbe ungathanda yini ukuthi ubunganyele nathi njengoba sizoba neChristmas dinner. Abanye bethu bafisa sengathi ungahluleka ukuzobunganyela nathi. Lalela yona Siduma, sizovula ama-present wethu sesihleli sonke etafuleni ndawonye. Hawu nisho ukuthi lama present engizonikeza wona nizowavula phambi kwami. Angithi phela sizojabulela izipho zethu lezi sinikene zona. Hayi bese kwenzakalani ke uma ke mhlambe umunye unikeze omunye ipresent encane mhlambe umnikeze uship line wepresent bese ke Siduma akuyibona ubukhulu bepresent obushinto. Into esemqoka Siduma inhliziyo okuyiyona ephile. Awuzwa ke uma inhliziyo inkulu nepresent kumele ibe inkulu. Hawu mama ukahle phela. Sidums uzoza kwi-Christmas dinner yethu. izoba ngasikhathi sini? 6:30. Kusho ukuthi komela. Yini ke le? Hayi lutho gogo. Hayi sisi ngiyabonga hayi ngizoba khona impela. Uboni ke Siduma baba ngiyabonga. Awuza ke? Happy.
Ugogo. Yeah. Jabulela. Christmas. Jabulela. Usiduma kasaphumi ngani phela manje? Hawu kahle wena bo kuzoba mnandi sisobathathu. Ayi ngiyathemba le cake ivuthiwe phakathi. Hlala phansi late. Bakwethu bengicela ke sibusise. Kusibusisa lokudla phambi kwethu kuze benginaphakathi amen. Amen. Kodwa niyazi ukuthini? Ayikho phela into engiyithanda njenge-Christmas dinner ngoba ubheke sihleli ndawonye. Hayi imnandi kanjani. Ama presents sizavula nini? Hayi noma inini Sidumo usufuna. Ubani uthekelele? Hawu, yimina Sidumo uyayithanda yini? Oh, hayi la. Uyafiwa phela hayi. Sikuri snack la lapha. Nami. Auntie, sasihle. Thoko. Ngiyabonga uJesu wasengangithangisenalo. Sisi. Hayi, sisi, yabona ukuthi sengizophuza kahle manje itiye phela. Oh sisi ngiyabonga. Oh Thoko ngiyabonga. Hayi kanti asiboneni ukuthi ke ngabe ngidumba namniko lapha phakathi. Ngiyabonga Louise isithombe sakho. Isithombe futhi njalo njena. Ngicabanga ukuthi sihle kakhulu ngaphezulu kwalese nganika sona ngonyaka odlula. Kodwa sifani nalesi wasinika sona ngonyaka lo landela loyo wadlula. Tshela mina ngenzeni manje ngalento? Sidumo. Ngempela phela. Ungizole ngilengise lapha ewindini phela. Ivele ibe uyaba security noma matching land phela ozosabisa igebengu. Noma uzovele ngilengisa ama tip bags kuyona. Sidumo. Ngithanda ukwazi mina ukuthi apha ama present ethu Sidumo. Oh. So waba inkanyama. Ngwadani. Hayi, ngisho ukuthi uqinisile. Ukhona ke sephizi kwakho sisi ngimtshelile kodwa kunjalo. Mina ngibona sethu Sidumo usithukisela induku emqubeni. Koko, naye yakho. Thoko. Yabona sisi naye yakho. Lena ke eyami le. Silwane, now we presenting. Kodwa yazi ukuthini Sidumo besingekho isidingo sayo yonke lento baba hawo. Sibhekani. Koko, let's actually kule. Ekatho. Awusuka phambana inkomo naye yakho. Ubanda Sidumo, ukuthi ngiyayithanda yinhle Sidumo. Yeah. Yilena manje i-tent. Louise, mangibuka mina ungathi na dress futhi inhle. Uma ngabe uyidlovu yesesekisini. Hayi bantu asiyekeni yonke lento. Yinhle Sidumo siyabonga bantu. Awubheka uSidumo ngithengeleni. Sidumo ngiyabonga. Happy. Hayibo, ngabe ubani lo ngalesi sikhathi? Mhlambe lezi mbungu lezingabangane baka Sidumo. Oh, Merry Christmas, man. Merry
Christmas mfundisi. Mfundisi ungeza siyokudla ngale kusekhona ukudla. Awu May, ngiyabonga ngisothi inkosazana. Uyazi bengihambela bonke abantu bebadlala ami. Bonke nje bengixoxelela ukuthi angidle phuzwayo. Uyazi sengifana nomkhomo lo wakho uJonathan Niva wamkhafule ngikwazi ngizolwandle. Happy Christmas bantu bami. Mfundisi kwakubi ukuzwa lokho ngoba bese ngithenga ukusikela ikhekhe lakhe simsengilenzile. Inkosazana ngithenga isuthu ukudla nokuphuzwayo. Konje ikhekhe nalokudla. Hayi angaze ngiyilokothe nje ngiyiphatha indaba yekhekhe mina. Hayi. It's a happy Christmas mfundisi. Come in. Oh, Merry Christmas, FK nawe Kundi. Merry Christmas Mrs. Maseko. Merry Christmas. Nize kusiduma ngithi? Simlethele isipho. Cha baba, ungaphi sitting room. Merry Christmas Mrs. Maseko. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas Mrs. Merry Maseko. Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy. Awu bakuhle bangani bami. Hlalani phansi. Hayi, yeah, madoda. It's good. Hayi, uyabona ke manje. Hey wena. Uyazi uyathanda ukuba Clem. What's ethanda into eziphambili. Sacela safundisa. Ihlazo leli izimbungulu lezi. Awu happy. Stumo, silethe ipresent yakho. Oh wow, ngiyabonga bafowethu. Hayi uyithanda sibani. Oh. Hayi, kaze ninginikeni bafowethu. Ayi ngizosithanda sisibhele. May isekhona indawo bangenise ikhala kababa nemize eminingi. May angangene bonke isikhathi kaKhisimusi sokuphana May. Oh, Merry Christmas lakhasha. Happy Christmas sister. Happy Christmas nonke. Hi. Happy Christmas mfundisi. Happy Christmas lakhasha. Happy Christmas bangani bami. Stum Sibali uthuswa yini? Ngiphethe umlalezo wakho uphuma kwaMpumola ngebhottle store woza phela Sibali. Yeah. Now Sibali. Hayi, sis, ngibona ngathi ngizophela endaweni sis. Sibali, awufuna ukuza umlalezo wakho Sibali. Uthini Sibali? Bathi happy Christmas Sibali nonyaka omuhle Sibali. Oh, why? Happy Christmas. Hayi Sibali. Yeah, Sibali kwamanje ungakhululeka nje. Khululeka Sibali. Hayi khululeka kube inqaba nje Sibali akho lutho nje wena. Oh, why? Yeah. Stumo, uyazi njengoba usunabangani abanjena ngiyathemba ukuthi unyakozayo kuyabe umnandi ngaphezulu kwaloko. Ngonyaka zami. Ngabomlando. Ngabona komuntu. Lesibonisa imanga nemlimo mina. Lakho May. Kungani kuyoba njalo mfundisi? Ngoba ngonyaka ozayo abantu abami yofezeka inhlando kaThixo. Kuyoba unyaka ogcina ngci kuqoqwa imali yokwakha uphahla. Ngempela mfundisi. Sizilingene lezi mbungu. Tshela laba abazongena ukuthi usugcwele nomkhumbi kaNoah. Luweza uKhisimusi. uKhisimusi namhlanje. Auntie, Ngiyathemba uzothokoza ntombi yami ukwazi ukuthi ngizohlala insukwana nawe lapha makoti lapha kwakho. Kuhle makoti. Hawu. Makoti. Obani futhi bonke lapha. Jemima. Happy Christmas. auntie, ngiyathemba ukuthi uyamkhumbula lo makhelwane wakwami. Kodwa makoti ubani umuntu ongakhohlwa yilo muntu wakho? Happy Christmas, Aunt Jemima. Auntie, auntie lona uStumo lona auntie kanye nabangani bakhe. Oh, indoda ekhandayo. Sengikhona ke makoti. Batshene bonke baphume bahambe. Hawu, bahambe auntie. Angithi bavakashile uKhisimusi namhlanje. Hayi, angithi happy Christmas. Akathi
Magogo, Happy Christmas. uKhisimusi. Oh. Ngishiya present lapha ngaphandle. uHenry ke lo Hey wena, Ubani? Mina uFather Christmas. phuma uyilande. Phuma uyilande uzoyithola eqinisekiswe ngefenisi. Phuma hambe uyithatha. Phuma. Njalo uMagogo mantu. Hey man. Christmas khona. Makoti, ngikuphathela impahla enhle kabi. Eyokukhumbuza impande zakho lapho la wasuka khona. Ikhumbuze nokubopha iduku lakho lapha. Nokuba phela uhleze lapha makoti. awu anti ukuthi ngiyise dry clean ngiyaxolisa anti ngabe ngigqokile konke lo Ngena. Happy. Makoti, nazo ke present yakho. Nayimbuzi yakho makoti ikuphathele. Ikuphathele makoti. Babani majenzi. Ngithi anti yazi angazi ukuthi ngithini anti ngiyabonga anti ngamane lihle happy Christmas anti Merry Christmas intombi yami.